umashange lona, unoni shange. Ngixolele ngegawuni kuyabanda sonto, sengihlala ngigeza ngifake igawuni. Ngifuna ukusho ngale nto le yokuthi uma umuntu othandana naye egula, nawe usuyabona ukuthi alikho ithemba la, kumele umkhulule ngandlelani, umale. Isintu lesi, akikho ukuba cruel. Uhambe mhlampe uzomfica agqoke into ethile, ufike umkhumule leyo nto. Uma umkhumula lokho ukuthatha uhamba nakho ukumala. Abasazi isiZulu bazokwazi emndenini wakho ukuthi nawe usubona awusaliboni ithemba. Kubuhlungu khona but mawusazi isiZulu, ngoba emndenini uma besazi isiZulu bazobona ukuthi kusho ukuthi usubona ukuthi uyahamba vele. Kodwa lokho kuyakusiza wena ukuthi angakulandeli uma eseshonile, because umuntu manithandana naye and bese ninobudlelwane bokuyecansini, maningi amathuba ukuthi akulandele uma engashona, usuke usumala. Futhi uma ebuyile wasinda seniyobuye niqhubeke ngoba vele kuyisintu ukuthi umale ngoba uyakholelwa, uma ukholelwa usuzokulandela. Abantu abaningi uthola ukuthi bathandana nabantu bashona and then bala. Usuke uvikela lezo zinto ukuthi ungathi uzoshona mhlampe ungasagezwa kubo bengakwenzeli lokho, so ungcono uphume kuye esaphila. Into osuke ibalulekela leyo, kuyisintu, akuyilo icala. Siyabonga.